Ay, siyabonga kakhulu kwibhodwe noma ngenhla. Ngazi khonto engiyibukayo. Abanye abantu mhlaba bangadideka. Babone sengathi laba shumela bathula izipho la. Omunye usuke ekolodela omunye. Uyazi ukuthi into abayenzayo. Besuke bevukuza. Akekho suke ethi ngcono kunesibani. Kodwa inhloso yabo ukuthi athi omunye ngonyaka ozayo ngifuna ukwenza okungcono nami. Manje inhloso yabo nje sibheke lapha singayibheka ukuthi hayi sibani impela uqhamukile washaya. Bashaya abantu bonke mase bekhuluma nje ugcina unamathela ngakulowo shayile egcineni. Hayi kodwa mina kodwa uqiniseka ngakulowo shaya egcineni ukuthi hayi mina ke kodwa mina ngincika ngaphonyazeni maNazaretha. Kodwa nje umthetho wabo njengoba ezosuka le ndoda nje ezoyizwa nje nayo izoqhamuka ngendlela eqhamuka ngayo. Uzogcina sengathi uhambisana nayo bathi ambona ke njalo sihambisana nosibani. Kodwa basuke bevukuzana. Benikana amandla. Uyazi nokusho nje amanani lawa ade babiza. Baqonda ukuthi athi omunye ngobe ngenza okukhulu ngaphezulu kosibani. Ngicela sibuye kahle lokhu maNazaretha kuuthando nje badlalisana ngothando labantwana bakaNkulunkulu. Amen. Hayi ngiyathanda nonke boyihlalo nani wonke nisingethele umcimbi okwezizipho zika Jehova. Ayini bahle nonke amkhodlo lomunye. Futhi yazi ayikho mnyama nimhlophe nonke nina. Enthana manje ke sesiya item number 5 sethulo saseningizimu ukuthi ibuku uzoyisusa ekhanda lo uyazazi umshumayeli ubaba uThuli sokomathulu kodwa Jehova seso isizelwe unyazi nyenkulunkulu mayikhwele dilika hayi inkosi yezulu Baba UNYAZI Lwezulu siyabonga Nkosi yamakhosi ukuthi ufike lesikhathi umphefumulo wethu usahlangene nenyanga. Baba sebekhulumile abafowethu nami ukhulumela izwe lakithi wamaMpondo. Sebekhulumile abafowethu bekhulumela indawo abasuka kuzona. Nami ngithi angibongele izwe lakithi. Siyezwa kuthiwa bebuhleli. Kodwa uzohamba ngemoto ekhamba ngemoto. Nkosi yamakhosi kumnandi ukuba yiphondo. Hayi bafowethu akho lutho ukuthanda uShembe namhlanje siyibhalile sithe uthando leningizimu. Amen. Khona indaba ekade ishiwo la khona umfowethu othe Nkosi nathi amagama ethu akhona kuleya moto awekho khona wasemaMpondweni ithi abaseningizimu. Nkosi yamakhosi angikale ngidlulisa okukhulu ukubonga ey'nganeni zonke zaseningizimu obaba bethu amakhosi abefundisi abavangeli wehle kuze kuyofika ebandleni ngoba Nkosi sisathi mesibamba kubambeke. Khona indaba athi ikhulunywa ibhodwe la ngiyadabuka bathe ngifenisha bayisho ngenhlanhla ngiyayazi ifenisha bayithengile ngeke bayifake esitezi singafikanga samaMpondo. Ikaranti leyo ngoba thina siyeka sithi safike sahlala nemanager yakho so faka i-tiles yini ngena kuqala ifenisha nama-tiles. Nkosi yamakhosi
abantu basebhodi bathi bazokufakela ufurniture ama-tiles angekho ukuthi bazothenga utapeti hayi akukho lokho uma ngingasho usayizi walela tiles siqalile baba ifloor le phezulu yokugcina iyodwa angizoyisho iprice kodwa is a $500,000 Amen. i-tiles nje kuphela manje wena usho ifurniture ungaboyishi iprice welokhu ngoba manje uthi usho iprice nawe uthi ushayile sifike sihamba semaMpondweni akusho ukuthi sithenge imoto ngeke sisangena esiteji ukuthi angimazi udumisa ukuthi ngabe ngizombuza ukuthi kwenze njani esiteji uZulu wahlehla sesingale sisale sibe bathathu madoda nibalekiswa yini hayi-ke ngoba kwathi wasakhiwa othandayo-ke angisho lutho kodwa amaMpondo akhona manje-ke bobaba kade sibelethele kuthiwa kuyakhiwa sitezi kushawa imali nabakade bayeka ababonakala sihlukene manje sidivozile nombana kayingenele esitezi afaka kufakayo thina amaMpondo sifaka ama-tiles yonke ifloor suka ngala kuyophuma ngale nama-bathroom angayi emotini ba laba uyazwa babulokhosi ngeke ifakwe inkosi yamakhosi ifurniture kanti na ifurniture songena mina ngiyazi ngisho isitolo esithenge kubuzwe kumina ngiyabazi la ngizobadlula khona sengiwaphela ngithi uyabona gatsheni ungayithengi ifurniture singakhulumile ngoba mina ngoba samaMpondo sothenga i-tiles ufuna kube nayo indawo yokumbeshana ngithi understand undlovu kana choice ufuna beze kumina injalo le ngithi ngeke ngilungele i-tiles siyakuzwa baba benginayo nangolesihlanu ngamtshela gatsheni ungafiki nefurniture lapho sobe sikhipha imoto iyabiza kunefurniture uzosukufike nefurniture angisho lutho angidluli Nkosi yamakhosi si amaMpondo yize labelungu bethi sebeyijahile imoto yabo kade sibatshela ababa abashimala abayifuna thina saba semaMpondo siphethe umhlobo wemali uyazwa baba ulokhosi Nkosi yamakhosi kune trophy umsebenzi nje osheshayo bese singena emotini imoto esocela nje abantu babone kancane ngoba abanye bathi hawu sathenga ikhumbi sesisho ukuthi ubaba asuke kulekusasa ahambe ngekhumbi izobona ambambe kancane uLike noma uhlelo lethu baba Nkosi yamakhosi lalonyaka lume kanje unumber 20 wethu kube iCape Town othandweni unumber 19 wayiTheku South 18 Pinetown iThabani 17 iTheku Central number 16 eBhayi number 15 aManganga number 14 isivele number 13 Maritzburg number 12 umzimkhulu number 11 umthwalo number 10 iPopo number 8 umkhomazi number 7 Mpumalanga number 6 umzomuhle number 5 bese kuba khona uThunjana umzimvubu sekhethwa number 4 bese kubuthi number 3 kube Hati number 2 number 3 kube Hati bese kuthi number 2 wayibhulwa bese kuthi number 1 wethu walonyaka oshaye washishile izimpela mawukwazi ukubala lapha bashaye inamba zo6 imbumbulu sekhethu babishana siyabonga Nkosi yamakhosi ngizocela lapha ubaba nobhala wethu babunjoza hayi asiyosele nayi trophy ubaba uShange usihlalo wakithi embumbulu
Amukho ukhona ngoba la ngijahe khona ngijahe emotini ngizoba budumisa ethi siyangena emotini uthasi ngeni hayi angene kalula la wedumisa kuyasinda phela ngoba usayibone ngaphandle ngazi uzothi ungene kanjani ungakayiboni ngaphakathi lapha ke ubabuShembe Nkosi yamakhosi kulonyaka ukuphumelela kwa wonke lo msebenzi esiwenze la dlulisa okukhulu ukubonga kosihlalo nobaba befundisi namasekretary wonke bonda bezitha nisibambe njalo uShembe usamba nje indlela enje zokusebenza umsebenzi lo msebenzi esiwusebenze la uShembe imoto ngala usamba imoto amen ungeyona imoto kuphela nestage bada abanye balala phansi yamazi ukuthi iminyaka mingaki unene nalala nini phansi hayi angazi indaba yesiteji ukuthi yini belikhulu kubantu bakaZulu siyabacelela Nkosi ukuthi babuye nabo basebenze isiteji ingabe sethu sodwa ngoba sesibusiso sabantu bonke amen siyabonga kakhulu baba umfundisi umdluli umfundisi wakithi eMbombolo uyena ke ubaba uShembe useyibekile itrophy wayibeka kuyena amen ngedlule la Nkosi yamakhosi ngaphamba inkosi ifike kulomuzi usetshenziswe Nkosi ngicelela isibusiso bonke abadele ukuye eKenani kwasetshenzwa njoba umuzi uphumelele siyazi Nkosi yamakhosi ukuthi kukhona okunye okusele olise kakhulu la kusale khona kakhulu kwazindlunkulu yakithi sizwile sizosala sibone ukuthi silungisa le ndlu yakho isinesikhashana ababakha ngaleso sikhathi babethe kulungile sesiyabona manje ukuthi isikhathi sesishintshile sefuna kasinwebe lapha nalapha yami amen Nkosi yamakhosi ngizocela ngemvume Nkosi yakho ukuthi ke ngivule imoto khona isicaphe siseceleni bafowethu hayi sobuka nje ngehlo afuneka sibuke kakhulu baba umsisi anithi madoda ukuhlakazeka lapho khona nodumisa azobona ukuthi bekusetshenzwa la kungadlali lo wamsebenzi lenkosi yamakhosi ozovela lapha abakhokheli bonke bakithi ibona benze lo wamsebenzi olapha phakathi emotini waba impumelelo hlalani phansi bafowethu khona kuzovela bakhokheli angazi noma nizokwazi ukubona njoba ninga lapho bese uthinta nebhathini lapha khona kuzo nayo ke inje le moto awuyivule nangala ngemuva welo awukwazi nokugibela mzizi nawe sewuyikhasa awuthinta ibhathini lelo ukhombisa ukuthi no inogesi ehamba nawo nayo ke imoto yenu nizise Nkosi imoto Nkosi yamakhosi njengoba siyithengile wamaMpondo umsebenzi wonyazi ukuthi emsebenzini Nkosi unyazi eliyenzayo masinyakaza kakhulukazi kukhona abantu wakhona imoto nayo yonke inhlobo yamakhabethe okufaka abakhokheli akube bayezwa abakhokheli yonke lo msebenzi enokubonayo lapha ngaphakathi bakhokheli namakhabethe yonke nama-wardrobe yenziwe yini ukuthi abe yimpumelelo siyabonga bese siphinde sibonge bafowethu bakaZulu nani basebhodwe
wamasithenga imoto nani nihambe niyikhomba nithi hayi uyayibona imoto esiwuthengela uNyazi sebesethi ake siyibeke umanga uyabona nje manje njengoba kuthiwa Ningizimu region i-region yaseNingizimu ithi hayi ake nithi noma nani phela singeke sisho lutho ihamba lonke iyothi noma iwela uthukela ifika kaNongoma abo bebeyifunda bothi hawu Ningizimu region siyabonga abafowethu ukuthi nani nibe khona Nkosi yamakhosi uDizile obekwe la intethelelo Nkosi yamakhosi yaseNingizimu ukuthi nayo ifaka uphethe uDizile emotini naseyimoteni zonke zikababa ukuthi ubaba mayenyakaza angabe nayo inkinga nanku uDizile bayawubeka Nkosi ke nako konke ukukhala Nkosi abakubekayo okukhona phakathi kwabo sicela Nkosi nabo ubakhumbule nemsebenzi Nkosi abawenzile wamakhethini kuyasetshenzwa nje uphi iphintshe ehlulekile yona ufuna singene kuyona Nkosi yamakhosi sinenabasho nayo Nkosi sicela Nkosi uyikhumbule nomsebenzi owenzayo okufakela umama akhabethe sithi asidlulisa ukukhulu ukubonga kuyona okunye Nkosi yamakhosi kuzothi makudlulwa kube kusale kuqhubeka amen nayo Nkosi sisebenza nayo sisebenzisana kahle nayo ayikho inkinga siphinde Nkosi yamakhosi sibonge 100% kule moto Nkosi yamakhosi imoto ayinasikweleti babu fundisi wakithi ekuseni bamaNazaretha hayi imoto baba akukho nje la kuzofika khona babumbambo baningi ke Nkosi abanikela abanye bakhona la ngeke ngibasho ngamagama kodwa nombani ukhiphile ukuthi le moto abonakale babumbambo ubambamba msakho ubabumbambo uyena osuka nemoto eprospectini kaToyota uyena ozena le moto esesicela ukuthi asondele ezulwini ukuze ahambise amaphepha khona ayilona isekeni ayikazi ibhalwe komunye umuntu izobe iqala namhlanje ukubhalwa la kufanele ibhalwe khona nokuthi ke bantwana benkosi thina sonke kule moto angazi ukuthi uDizile ungakanani kodwa sonke sofaka uDizile amen sibe ready ke bafowethu ungathi mase kuthiwa sifaka uDizile bese kuphuma kanzima siyabonga babudumisa ngisakubona nangokhala baba uNkosi sibongile mfowethu ukuthi ufike noma kuyibhodwe ngiyezwa phe imlenze sayiphelele bakhokheli ayiphelele ngempela ayiphelele bafowethu kusetshenzela uNyazi sikhohlwa abantu ukuthi kiwa phambili babe besele emuva amen asebenzeni nje sonke siyabonga bobaba Nkosi yamakhosi amakhosi osipha wona sicela Nkosi waphilisa befundisa Nkosi abahobaba kuthina abahlale besigadile njalo kulomsebenzi siyenzayo sicela Nkosi nabo Nkosi ubaphilise basibheke njalo obaba abavangeli abawobhuti kuthina emsebenzini wonke siwenzayo sibhekiwe yibona nemsebenzi yonke Nkosi yamakhosi esizamile ukuthi ayisetshenzwe la ekhaya njoba bekumashi kukhona ngisho ikhekhe akukho ngekho idrink ikhona nenyama Nkosi bayidlile izolo noma bengasasho manje uNkosi ke bengekho kodwa nje odumisa hayi bayidle baze bayithwala bayithwele njengoba ngikhuluma nawe angazi noma kuzolunga yini ngizocela ubambambo uyatholakala uyatholakala ubambamba akeze ngapha babumaca ubambambo awu kanti njani lo mbaba uzozwa ke Nkosi makuthiwa u5 minutes into njengale zoyimi oza bambamba ubambambo sakhona
yazi webambamba awudlule umuntu ngimxosha noma kuyilami awasaba ayike babo sesicela ukuyihambisa ke amaphepha wamaMpondo hayi bononyazi avela thengimo kutu wamaMpondo hayi bononyazi thengimo ayo asungula wamaMpondo ngoba wamaMpondo hayi bononyazi wamaMpondo hayi bononyazi thengimo wamaMpondo hayi bononyazi avela thengimo hayo wamaMpondo hayi bononyazi wamaMpondo hayi bononyazi wamaMpondo hayi bononyazi uZulu mawubona mama tataze mali bona mama tataze mawubona mama wamaMpondo hayi bononyazi avela thengimo wamaMpondo hayi bononyazi avela thengimo wamaMpondo hayi bononyazi wamaMpondo hayi bononyazi